back. Yekani media madoda. Liya ngokuphenduka isonto lezombusazwe, unobhala weqembu osamisiwe u-Ace Magashule ubonakala elalela umyalelo weqembu. Sekunezinsongo ezithi kungenzeka akhexebezwe ngamanye amacala uMagashule ovele nje izinto zingamhambeli kahle kwezombusazwe kanye nezokwezomthetho. Ebuza ukuthi engabe kuyamkhathaza yini ukuthi angase aphinde athweswe amanye amacala ngaphakathi eqenjini, uMagashule uthe asilinde i-ANC ithathe izinyathelo mase lapho uzokwazi ukuphawula khona. Just be patient. We are going there. Just be patient. The ANC is dealing with its own processes. Unobhala wesifundazwe saKwaZulu Natal uMdumiseni Ntuli bazamile ukumvimba ukuthi angathuli inkulumo yakhe, abantu bememeza igama likaMagashule. Thina size la singayenzi ukuthi sifuna isupport thina. Namhlanje sizosupporta uMsholozi. Sizosupporta ubaba President Jacob Zuma. So sivumelene namhlanje ukuthi masimnike uPresident Zuma akhulume nathi. Makasikhulumile, sesikhulumile nathi. Lisebenze kanzima. Lamagama ephini likanobhala jikelele weqembu uJesu Duarte abonakala engathi azwelile ku-Ace Magashule kanye nabanye abaholi be-ANC akade bezile enkantolo bezeseka umnumzane uJacob Zuma owayengumongameli wezwe, lapho abangakuthintana kavo ukushenxiswa kaMagashule kanye nokumiswa kobulungu bakhe okwesikhashana yiqembu elibusayo. The NWC also discussed the possibility of investigating disciplinary action against some members of the ANC. Now, I want to explain to you the DC process of the ANC, and it would be incorrect for me to give you names because that immediately disadvantages the people involved. And I see there are names in the statement, which is unfortunate, but this is how it happens. We have somebody called a chief presenter in the ANC. That person is requested to investigate charges against any person who is identified as having had a misdemeanor. Ikomidi elibhekele uqondisa kwezigwegwe le-ANC lizophenya ukuthi uzothweswa yini amanye amacala u-Ace Magashule osamisiwe njengonobhala weqembu kanye noCarl Niehaus kanye nelungu lesigungu esiphezulu saleli qembu uTony Yengeni. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseMgungundlovu.